Ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka, ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Uthanda livutha amanqamnqeshe, inhliziyo yami iyatatase, angikwazi nokunyameze. Ngifuna bakubone kithi lekelela Thixo nofefe ngigcine Seliyakubiza impela. Unamanga awufuni ungishaya. We, awuvume phela nawe ndoda. Eh, kuyakubiza. Hayi, bengingafuni lutho, bengifuna ukubona nje kuphela. Hawu, ubufuna ukubona nje kuphela? Ya, asingene endlini mfethu. Hhayi, enza ngingeni nje mina endlini namhlanje usheshe ngikhambe. Hawu ndu mfethu, ngiyohlalisha noma kancane nje. Hhayi, hhayi, ngokuvakashela kusasa sekuntambama manje. Beninephi nomalume wakho izolo? Hhayi, besemola. Papa ndu, papa ndu, ngifuna kusasa. Hawu. Ish, okay. Angizange ngimtshele kodwa wena ubhede uma uqhamuka emva kwakhe. Hawu, ish. Ngicabanga ngayazi. Ya, bengiyakubona bezizwa ngawe usumbamba. Ish. Ngizombamba lo. Sezophumela. Buyangichaza ushaya ngobuhle bakudala. Enzo. Ngizombamba ujwayela. Ngibona selivutha amalanga. Juba lam, juba lam, manje ncebeleka nejuba lam. Juba lam, juba lam, manje ncebeleka nejuba lam. Ayingeke abavele thina basiyeke. Ayingeke lento yethi nqayizivele. Sawona Gcina. Ulale kahle kodwa? Kunjani ukudina? Hhayi, angidine woza la. Hayi, udiniwe ngiyakubona. Ngibuzelani pho uma ubona? Bengikuthesta. Ngitheste-ke uzongiphasa ngoba ngeke usaphinde uphumele emnyango. Hayi bengizophuma ngizovinjwa yini? Ngeke uvinjwe lutho, awuphume phela. Hayi angifuni, ufuna ungishaya ngiyabona umqondo wakho nagcina. We, ngeke ngikushaye sengidlulile mina lapha. Hayi ngikukholwa nje mina. Ngempela uphuma uzobona ngeke ngikwenze lutho. Cha bo, uthi ngiyowamandintsho wawushilo. Wena Enzo wena. Yabona ngizokuthola khona. Ngikudabukela mfana. Banjo! Njo! Hayibo, ugcina loyo. Ya! Woza la kancane. Ngisicela ugcina. Ngiyeza! Yagcina ufunani? Hayibo, usho kuba uthi ya wena. Ngisho kuwena ngisekhaya phela namhlanje. Kusho ukuthini ukuthi ulakini? Ngizokuphuquzisa ulakini kutshele. Awu, yonke izela. Cha angizelanga lokho. Uzeleni pho? Ngizele leya ndaba Enzo. Pho ufuna ungishaya pho? Ngisuke nginqasula ngaphinde uthi yamina mahlula ukuthi njani avuta ngithule. Hayi okay, ngiyakuzwa-ke. Ya, manje usezokwazi ukungisiza? Ngizokusiza kanjani? Kumele ngeke ngishuthi. Ya, kumele uye ekhaya. Sorry ngeke ngikwazi athi nje wena ngabuseza kini. Hawu Ndu, ngangisho ngalesi sikhathi phela. Awushongo phela ukuthi siyangikhulula. Sengiyakhulula-ke sihambeni sekhaya. Oh, ngikhulula ngoba uncengile. Nxa phela uyeke uma ungafuni ndoda. Hayi hawu ngizoza-ke kini. Hawu, kanti sihambeni manje? Ya kufanele ngiqale ngidle. Oh, ngizobona ngawe-ke ndoda. Hayi okay sure. Uyahlanya lo, uzongena ekhaya ngoba mncengile mase ngi-right ngizomxosha. Shoshushu. Yabona ndoda ayingizwana. Shoshushu. Yabona uthi lento ohlala uyenza inesicefe kanjani? Ayikho into enesicefe la wena ungijwayela kabi. Hawu ngenzani-ke mina manje? Yindaba usuvuka ubaleke manje. Angibaleki ngenza lento oyenza nje. Engangenza nini? Mina ngaze ngivuke ngo-6 ngiphume engubeni. Usuyabaleka phela wena manje. Hayi bo akukho ukubaleka la mina ngenza lento oyenza nawe. Hayi angikaze nje ngenza kanjena mina. Hayi kodwa iyafana mfethu lento. Yazi mfethu asiyilungise lento le. Adlala amagame. Hayi ngeke angifuni amagame mina. Uzokumane ngidlula nsuku zonke? Ngeke ngidlule nsuku zonke kuzondlula wena. Sengizovuka ngo-5 manje. Ha. Ayisho nami ngizovuka ngo-4 na-ke. Bese ngivuka ngo-3 na-ke ke mina. Ngivuke ngo-2 na? Hhayi ayisekho into lena. Sobona-ke ukuthi uba uzovuka kuqala kusasa. Ngaziye nje wena ukuthanda nje ukulala. Hayi sobona-ke mfana. Yazini kodwa kube nje sidlala amagemu ngabe ayikho yonke le drama lena. Hhayi amagemu angafuni azosiqhatha. Yazi nami ngisaxaka ukuthi amagemu azosiqhatha kanjani. Kahle, mina ngeke ngilinde wena njengoba wena uthanda ukuvuka ngo-nine, ngizondlula nini-ke mina lapho? Shuthi phela ndlula ngawo lona nengivuka ngawo. Hawu ngeke ukubone lokho, i-right nje le ndlela esenza ngayo manje. Hayi shuthi uzohlala ngidlula wena ngoba mina sizohleli ngivuka early. Sobona ngeke ngidlule mina, sengizovuka ngabo-five manjena. Yo, kwaze kwa-difficult la. Awu yebo lona ngimthandile, yebo ngimkhethile, angisafune lutho manje. Wethu! Bazali bami wozani. Sho ndoda. Namhlanje ngifuna sishintshe iplani-ke ndoda. Sokwenze njani? Ngizohamba ngiyocasha bese umemeza u-Enzo-ke wena. Oh, bese yasabela mase. Yabo uma sesabelile ngisho uzongibuza. Yazi uma suthini wena? Ngizothini? Uzothi angikho uhlangane nami lapha enzansi. Hayi okay. Ya, ngisawucasha-ke. Ungamthiphisi ndoda. Hayi okay. Oh hey, nime lade nime khona-ke izolo. Hayi oh, o-Enzo! O-Enzo! Ya! Wozalona! Hayi ngeke, uphi ugcina kuqala? Ugcina kekho. Uyephi? Angimazi, ngihlangane naye ezathi. Uqinisile Ntu? Eh, ngiqinisile. Ongcono koza mnganami. Okay. Konke bengikwenza da, mina kuwe, mina kuwe. Hayi bo Ntu uyaphi? Ngiyomrade sime khona izolo. Hayi bo ngoba nahlaleni lana. Hawu Enzo mfethu, asemsoma laphana. Ngobani? Wena indawo ufuna ukuhlale lana. Ingokugcina kekho. Eh akekho, asemsoma laphana. Angifuni ukuhlala phansi mina. Hayi mina ngifuni nje ukungcono mina ngizohlala phansi wena umeke la. Hawu Enzo. Hawu Intu, indawo ufuna soma laphana. Hayi lutho, uthi nje bengifuna soma laphana. Hawu mfethu uzazohlala lana. Ngithembe ukuthi nje uyibambe ngohlelo lapha. Athi ngimqalaze. Wena, kodwa ukhuluma iqiniso ngami. Labanye baya- Unjani-ke Ntu? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami, solala njani-ke? Ngilale kahle. Ngilale kahle nami. Okay. Abekho. Ngithiwa umuntu wabami lana nje. Baba into. Manje indaba ngijwayele kabi. Ngithe imani la phezulu nje. Ngizamile wenza afunanga mfethu. Akafuna kanjani? Uthe indaba ngifuna sime laphana, ngathi ngiyaqala wathi eh akafuni. Yabona nje Ntu. Ngizamile ngakuhluleka gcina mfethu. Eh cha naye mfethu, waqhamuka ingane emva kwakhe. Bengazi kani ukuthi nime la. Bengithe imani laphana nje. Yabo Enzo uhambe sinde lo.